yethu okufanele ukuthi sicashe kuyena, uyena oyisiphephelo sethu okufanele ukuthi sicashe kuye, uyena oyinqaba yethu okufanele ukuthi sicashe kuyena, uyena ongumkhumbi kanjengoba uNkulunkulu mayikhuluma noNoah wathi makakhe umkhumbi, uyena oyi-ark of salvation yalesi sikhathi okufanele ukuthi sonke singene kuyona le akhi ukuze sizokwazi ukuthi sisinde. Akekho umuntu ongakufuni ukuphila kwakhe, wonke umuntu uyakufuna. So-ke njengoba iphalamende yona isalinde ukuthi kuphethakale konke uNkulunkulu angithume kona, bezongibiza kodwa bezongibiza abantu bephelile. Ngicela ukuthi nina nizenzele ifavor ngokwenu ngokuzibuyisela enkosini uKristu uJesu, niyekele ukuthatha isalvation njengenkolo, ngoba uma nizoyithatha njengenkolo akulula ukuthi ningene kuKristu uJesu ngoba nitshela ukuthi iyinkolo lento. Kodwa once nizotshela ukuthi kungukusinda kwenu kanjengoba kwamiswa umkhumbi kwanokuthi abantu fanele ukuthi bangene kuwona uNkulunkulu mayesebhubhisa umhlaba, kwakufanele ukuthi bangene kuwo lo mkhumbi wonke umuntu, kwakungasiyona-ke inkolo leyo nto eyayenziwa uNoah. Kanjengoba namanje uNkulunkulu ekhulumile ukuthi uzosinda ngoJesu, kumele ukuthi wonke umuntu angene kuKristu uJesu ukuze azokwazi ukuthi wonke umuntu asinde. Ngaphandle kukaKristu Jesu ayikho insindiso, wonke umuntu usindiswa ngoKristu uJesu. Kufanele ukuthi nonke nimamukele abe inkosi nomsindisi wempilo zenu ukuze nizokwazi ukuthi-ke nisale nisindile, ngoba uma nizoyithatha lento nishaye indiva, ngifuna ukunitshela ukuthi nizophela nonke, kuzosala insalo. Kodwa ngokuthi nizenzele nina ifavor, kufanele ukuthi nizibuyisele enkosini. Njengoba iphalamende yona isalindile, nina buyelani enkosini, nibuyele kuKristu uJesu ukuze nizokwazi ukuthi nisindiswe nina nemindeni yenu ngokumamukela abe inkosi nomsindisi wempilo zenu. Njengoba lisho izwi kaNkulunkulu la ukuthi Christ our Passover lamb has been sacrificed. uKristu uJesu wasacrificelwa thina kulesi sikhathi samanje ukuthi sikwazi ukuthi-ke sisindiswe. Ayikho futhi insindiso ngomunye, alikho futhi elinye igama elinikezwe ebantwini abantu abazosindiswa ngalo. Alikho igama elinikezwe ebantwini ngaphandle kwegama likaKristu Jesu abantu okumele ukuthi basindiswe ngalo. Wafa wafela thina and then wavuka futhi ngenxa yokulungisiswa kwethu, njengoba lisho futhi lana ukuthi when I see the blood I will pass over you, no destructive plague will touch you. So kukanjalo nje thina kufanele ukuthi sibuyele kuKristu uJesu ngenhliziyo zethu zonke, ingqondo zethu zonke, amandla wethu wonke. Kodwa engifuna ukusho ukuthi ukufa lokho ngina 100% guarantee ukuthi ukufa kuzostopha the day iphalamende iphaya iattention kulento uNkulunkulu ayikhulumile, beyithatha serious lento uNkulunkulu ayikhulumile, kuzostopha ukufa ngalolu suku. Kodwa njengoba besayishaye indiva, ngoba lesikhathi mangambisa ije berejecta lelitshe leli, kahle kahle lokho bekusho ukuthi barejecta uKristu eyitshe legumbi. So bamrejectile-ke uKristu eyitshe legumbi, which means barejecte uNkulunkulu uqobo, which means ababusi bethu ephalamende benza izinto ngaphandle kukaNkulunkulu ngoba bamrejectile uNkulunkulu. So-ke mina ngiyacela ukuthi nizibuyisele uNkulunkulu, ilona litshe-ke leli elikhuluma ngokuphela kwabantu, njengoba nibona lana ukuthi abantu bazophela kanjani, ngiyobizwa ephalamende bephelile. uNkulunkulu-ke akawaqambi amanga. Uthe ngo-2020 lafika ubhubhane lesifo olubizwa nge-COVID, lafika labhubhisa labaqeda abantu. Kwathi ngo-2021 uNkulunkulu wakhuluma nenceke yakhe umfundisi uMvelasi ukuthi mangibuyele, ukuthi yena uthi mangibuyele ephalamende kuyoba reminder ngaloko angithume kona. So ngabuyela-ke ngempela, kwangathi-ke bayaresponda, kodwa-ke futhi at the same time bengarespondi ngoba azange ayikho imizamo abayenzile ukubonisa ukuthi bayaresponda, ngoba kusesenjalo njengoba uNkulunkulu ekhulumile.
So ke ngakwenza ke konke uNkulunkulu njengoba ekushilo, mina anginacala ebantwini. Abantu abanye bangizwile, ukuphela kwabantu ngakumemezela iminyaka, abantu becabanga ukuthi ngiyantela, abanye bekulalela lokho ukuthi abantu bazophela. Mina ngakubona ngosuku lokuqala uNkulunkulu ekhulume nami ukuphela kwabantu. Lokhu nina esenikubona manje, mina engikhulume ngakho kungakabi khona until kuba khona abantu bayaphela njengoba besazophela. Kuthe ngaye ke u2021 esibuyile eUnion Building ukuyoba reminder, uNkulunkulu wasesekhuluma nami ke ngaye u2021 March ukuthi masenze inkonzo. Umoya Ngcwele wabeka nje enhlizweni yami ukuthi senze inkonzo yokubonga uNkulunkulu kule ndawo, ukuthi usenzele umusa ngoKristu uJesu, amehlo ethu ayibonile insindiso kaNkulunkulu, ayilungisele emehlweni wabantu bonke. Insindiso yinto ebonwayo ngamehlo, okufanele ukuthi niyibone ngamehlo kanjengoba noNoah nomndeni wakhe wayibona ngamehlo insindiso, besala emhlabeni abantu bonke bephelile basala. So nathi siyileyo nsali ke ezosala. Siyahlangana ke lana ngoMashi, singabantwana bakaNkulunkulu. Every year ngoMashi siyahlangana, sizohlanganyela different churches, sizodumisa uNkulunkulu, simbonga uNkulunkulu ukuthi nelethu ibundlu lihlatshiwe elinguKristu uJesu, sithi sizosinda ngoJesu. So siyahlangana lana, abathanda ke ukuba yingxenye yalenkonzo yethu esenza njalo ngoMashi bazosithinta ke kulamanamba, ngizowasho wonke uma ngabe sesiqedile. Kodwa engisafuna ukugcizelela ukuthi buyelani kuNkulunkulu ngoKristu uJesu, nizokwazi ukuthi ke nisinde. EPhalamende ngiyafisa ukuthi sengathi bangalalela uNkulunkulu isikhathi sisesekhona. Inkosi yomusa inibusise. Amanamba enizosithinta kuwona ke awami, amanamba is 072 0260 374. Ngiwaphinde futhi 072 0260 374. Akhona manje 078 644 4439. Again 078 644 4439. Iwona amanamba ke lawa enizosithola kuwona manifuna ukwazi ngendaba yenkonzo yethu yangoMashi. Sizokwazi ukunithumelela nama-posters nokuthi iziphi izinto esizidingayo, because asihlanganyeli ilanga elilodwa, siqala ukuhlangana from Thursday until sihlukane Sunday. So nizosithinta kuwo ke lamanamba ukuthi sizokwazi ukuthi ke sixhumane, mani nembuzo futhi nikwazi futhi ukuthi nibuze.